igama kuBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathetha uBhaka udakwe yini ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothololodo likaMentshisi ethuluza ngihambi nalo ngefice ensimini mucakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedanga abandenguno kwathi uBhaka wayikhulule umfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga ngithembisile ke izolo ngathi ngiyabuya ke namhlanje sengikhona ake nibabize bonke babizeni bonke bezobona ukuthi ngizothi angikhulumi into engayazi isinqumo nesinqumo engisuke ngizosithatha angihlomeki ngilandela ingqinamba zakhona ingakho ngithi njengamanje ngizogeqa amagula ngishila izolo ngathi namhlanje ngizoba live Sigujana sondela mfana manje subizwa yimina ke manje akuxoxe inganekwane sondela mfana Khehlelezi sondela mfana uzala kumina ngiqolise nje kubantu engibahloniphayo nabangihloniphayo nesisebenza kwilevel ephezulu nabo ezinye izinto zifuna siqondise ukuze sinqobe bese kuyadlulwa kuzona mele lokhu ngiqondise lokhu nani balandeli nezinye inyanga ezibhayisayo nenyanga ezihlakaniphile azisondele manje ngibiza kwasani ke namhlanje wasani ingakho ngithi baba noma umgqugquzeli odweshu noma uphuma silwe ngiyakubiza namhlanje khamla bizwa yimini uKingBhaka ngifaka amakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngeke ungifice nginqotshiwe futhi ngeke umfice umuntu olelwa yimi ehluliwe khohlwa ngeke mina nginqotshwe ngeke umuntu olelwa yimi ahlulwe including nawe ngithandayo lapha ekhaya ungavumi ukuhlulwa zinyoni emhlabeni phokophela into oyifunayo bese uvula ingqondo uma kusenethuba funda ngoba isikole siyakuqeqesha ukuze ungadlala ama-scammers la ngaphandle ngadlala ama-scammers ingakho ngibabiza bonke biza ngibize ngishabadidekile ngibize ngishiya ithazama zizila namhlanje zogeqa amagula ke namhlanje ngizowageqa mase ukuzwe makuthiwa ugeqa bese uyabeka okunye futhi ngizogeqa futhi kusasa koze kushaya ilanga lele ngizolibeka ngilongigeqile nje nawe olapha ekhoneni yithi woza ingakho ngithi as long as ngikhona mina akekho umuntu oyodlala ngabantu ngikhona uma kumele ngife ngifele lokho ngafa uma kumele ngithukele lokho ngithuke uma kumele kuthiwe ngilala namadoda ngoba nakho ngilwela abantu abasho noma yini kusala kodwa ngiyazi ukuthi angiyoniphatha mina ngene 17 sona isitiyabane mina vale ngakufakala nangisikisi ngiyangibongqingile mina ngibhayiza ikhanda lami mina bayizi mina nawe futhi osekhaya ungazithuki uba ungqingile ngelinye ilanga ngoba ukho into oyifisayo empilweni sisebenza kanzima yonke into nayo ube nayo kodwa futhi angifuni uhamba ulala noma inobandi emhlabeni masebe u500 lapha ya ngiyaqala ngiyakhuluma masebe u500 lapha mabe ngakabi u500 angakazoyisho into engizele ngizobe ngisakhuluma nje nabantu abangithandayo ngoba khona abantu abakuthandayo khona abantu abangakufuni empilweni khona abantu abakufisela ukuthi empilweni kuphele ngawe ngeke ke mina njengoba mina emazulwini ngiba uking nginqobe ingqinamba zakhona ngavuma ukuthi ngiyobalwela abantu lina noma liduma ngithukwa noma ngihlaselwa ngiyobamela abantu and already baningi abantu engibasavele imali zabo engabe zahamba baningi ngibasavelile abantu mina
baningi abantu engithe ngikhuluma bebese beyilahlile imali zabo Khehlelezi bengakaboni ukuthi uKhehlelezi akayona inyanga. Baningi abese beyilahlile kusigujana bengaboni usigujana ukuthi akayona inyanga. Bengaboni. Baningi abase beyilahlile kwezinye inyanga engiyokhuluma mzona ngibhekene nazo. Ngeke ngithi ngibhekene nokuthinta lokho mase ngilo ngifaka abantu. Angididiseki mina. 402 bese bo 500 ngiyaqala udaba engizenga. As long as ngimela abantu ebabalalela mawusangithuka usathi ngilala nabantu abamadoda ngibe ngihlala nomkami full time mina ngihlaba bakutshela angihlukani nomkami mina angihlukani naye. Uma ungibona out ngisuke ngihamba naye. Mina ungibona eCape Town ngisuke ngihamba nomkami. Ungibona eGoli angiyenzi lento ethi hayi sawasebenza sala mfazi mase ngigibele ebhanoyini angihlukani nomkami mina. Angilona uvanza angabe futhi imicimbi yabantu mina noma kanjani. Imicimbi mina engiwahamba umcimbi wombuso wamaciko futhi nakhona ngawuhamba ngoba ngithanda into eyenziwa uGengo ngendlela athuthukisa ngawo umculo abantu bangenisa mahala ngathanda leyo nto mina. Into yamahala isafunwa lemhlabeni. Yamahala isafunwa. Umuntu nomuntu uyaphanda kodwa uGengo ukuthi abantu abangene mahala leyo nto leyo iyenza mina ngaba nentshisekelo yokuattend umcimbi kaGengo. Yonke yangenza nje lapha mina. Nezinga angihlonipha ngalo. Hamba imicimbi mina. Right. Shaya u500 madoda sebe 500. 513. Khehlelezi mfana wami. Angikutshele kanje. La kumi mfana wami futhi wathi ngikhumula ijacket. Wathi ngikhumula ijacket. Khehlelezi mfana wami. La kumina mfana wami uyingane uyohlala uyingane. Ngakutshela mfana ngathi wena uyiskema awukwazi ukusiza abantu ngakutshela. Uma ngikutshela iqiniso wenzani wena? Wathi kulungileke ucela ukuba umshayi wesibhakela. Angithi wena usomanqindi wena ngithi. Angithi ula wena. Ula. Lalela ke mfana wami. Ngoba ula Khehlelezi masimba akho. Ngithi mina ke. Kusho mina uKhengibhala. Sengiverifyile. Zona zonke igodlo zabo. Ngiverify lento because angifuni ukuvuma into kanti ngivuma amasimba ento. Ngiverifyile. Kwabonakala ukuthi le fight oyihlelayo uyihlelela ukuvuka. Alright ke. Vele njengamanje obuwile. Vele ufuna upataniswa ngoba ngisho kwifamily yakho uyasazi isimo sihamba kanjani. Uyasazi phakathi angithi unamakhosikazi awu3 wena. Alright ke angikho ke lapho nangi la ngikhona. Ngise fighting la ngikhona. Esigodlweni kuvunyiwe mfana wami ukuthi as long as mangizolwela ukuthi waqola abantu kade ubasabise uthi uzobathakatha bakubona lethu ukuthi awazi ngokuthakatha wena awazi lutho wena ingakho uxebuka ngisho ubuso masimba uxebuka ngisho ubuso uxebuka inyawo abafazi bakho bahlukumezeka behlukunyezwa uwe as long as ngilwela abantu ukuthi wabaqola bese ngiyaphinda ngilwele ukuthi wena Khehlelezi angazi noma ngize ngoba ungicelile wathi nzama ucela ngoba mina ufuna ukulwa nami nansi impendulo asiye ringini ngifuna ukushaya mfana wami ngikushayela abantu Khehlelezi funa ukushayela abantu asiye ringini umahluko iringi engiyifunayo angifuni iringi ekuzoba nabantu abakhuzayo ngoba angithi asidlali angithi akwenziwe iscash ngifuna kiwe ringini ngikubambe ngalezi zami izandla egameni lokuthi kunamaqala akho avuliwe emaphoyiseni ngokuhlukahlukana kodwa lawo macala
aphela ungayanga enkantolo. Ngifuna ukukushayela ukuthi ngifuna lobo bulungiswa obungenzakalanga kubantu ekunamaqala khona ngishawo ukudlwengula phakathi Khehlelezi. Khuluma nawe Khehlelezi. Ngikhuluma no Khehlelezi manje. Khona ngisha amaqala okudlwengula aphele engayanga enkantolo. Icala once baba laba kwi docket laba ne case number liphele court lelo cala. Awakho aphele kanjani? Iyiphi court eyakuthola ukuthi awunalo icala Khehlelezi? Yiphi? Kula macala amangaka ukhakha akulandelayo ahlukahlukene iliphi? So mina ngithi ifight engifunayo angifuni ibe nomuntu ozokhuza nozongilawula. Angilawulwa mina mase ngivuka ipower yami. Ngilawulo imino lawulayo. And ngifuna ukubamba ngalezi zami izandla. Ngikuhlale la mase ngitwista leli khanda lakhe ligcwala amasimba, ngilitwiste leli khanda ligcwala amasimba. Ngikushiye libhekele engekho ozolamula ukuthi abantu bakhona noma abantu abekho ngisele indaba ngoba ngiyaphuthuma manje amasimba akho. Ngiyaphuthuma manje. Ngifuna ukwenza ubulungiswa. Nango omunye ubaba wahamba ngonyawo ngoba efuna ubulungiswa wasuka eMpumalanga waze wayongena enkandla ngoba efuna ubulungiswa. Khona abanye abantu abenza noma yini befuna ubulungiswa. Uma kuukuthi mina kumele ngibambe wena ukuze kube nobulungiswa kubantu ukuze sinqobele abantu izimpi zabo ngoba deep down baba awuyona inyanga awuyena umfundisi wamasimba othwebule ngisho amadlozi kubo. Udade wenu wamthatha wazombeka kuwe umenza umkhovu wakho kanti uyazi wena othwebule idlozi ukuthi bangaphumeleli bonke abantu bakini. Bonke abantu bakini. Uhambe ulale namantombazane sigodlweni. Ngifuna ukulwela lobo bulungiswa ke lobo. Funa umuntu ozokhuzwa. Ngeke ngithi ngithukuthele. Ngithi ngidila nawe sengubambile mase kuqhamuka impatha izothi mdedele manje engathi kuyadlalwa. La baba, it's not a boxing match, it's a do or die. It's a do or die. La. Mawufuna boxing match hamba okhuluma no Big Zulu, hamba okhuluma no Khehlelezi. Ibona abantu abadlala ama boxing match labo. Ngidlala boxing match mina. Mina inyoni ngiyayigweba ngokwepower, mina inyoni ngiyayinyisa ngokwamandla. Mina inyoni ngiyayibamba ngiyipitshize baba. Nazi ezami izandla. Nazi. Ngiyayibamba. Ngiyipitshize, ngikinye, ngisho ngazama ukulawula, mase ngidilana ukulamula eqhamuka eceleni kwayena. Ngeke azaphephe. Ingakho bengithi ngibafuna abantu ngoba noma yini mangenza into, funa ngiqale ngivikele abantu kuqala before kumina umuntu ubalulekile. Kodwa umuntu othi ufuna ukuba khona kwisini akeze. Nginika idate ke ndoda. Ngoba mina ngokwami ngikufuna ngoFriday. Lo njengoba iphela izophela lenyanga. Friday wokuqala kuNovember. Funa ngoFriday mina. Ngibhekanga idate. Ngizobuya kodwa ku live sengibuya ne date. Angifune umuntu ozolamula. Abathi bazobuka babangeze eceleni. Ngifuna ngizohlala la. Angikunikeze ithiphu baba. Ngizohlala la. Vele untekenteke. Uhlala la. Ngikubambe ikhanda ngimfwinye ngilithi. Hayi ngoba kade ngifuna ukulwa nawe. Kodwa mina ngifuna ukukushaya ngama facts wokuthi awudlali ngomuntu, umuntu uvikelwa kanje, imali yomuntu eyedlozi lakhe. Lento eyikhulumayo ay exist ka spiritual world. Uma uthi ya exist ake uyichaze silalele. Maybe ngizothi ay exist masuyichaza kanti mhlawumbe izoyenza isense imini ongaqeqeshwanga ngaliyona. Ake uyichaze silalele. Uma ngizothi mangithi ay exist bese uyabaleka wena uthi ufuna amanqindi. Vele wena umfana omncane. You are still young, my boy. You are still young, my boy. Believe me, you are still young, my boy. Izwa ngami. Angibize Bhaka for nothing mina. Hambile ngibonile ngizenzile. Ngenhlanhla ngoba ngivala ngawo king. Kunezinto ngezigaba engidlule kuzona. Ngaqale ekwaluseni. Before ngiye kwaluseni, ngaqale ngahamba ngonyawo ngesikoleni zingekho icathulo. Kubanda kunongqoqwane. Ngabe ngonyawo uqina ke lokho mfana. Uqina ke lokho. Siyayibongela inzalo yamanje. Ethi nje iqala ikole isine icathulo isino transport abayise ekoleni. Mangibuya lapho baba ngalusa emakhaya. Mangibuya lapho ngakha amanzi isipapa kusihlala la.
Hey baba, I rose from humble beginning, believe me. Angikho ntekenteke. Mangisuka lapho sihambe siye ehlathini yotheza inkuni kubekelela inyanda. Beka inyanda baba uze uyibophe icije ngaliphakamithi. Abazali balindile. Tshelwa yimina. Ngeke baba kuzoqhamuka umfana ka1990 azongitshela amasimba. Khohlwa. Ngeke umfana ka1990 aqola abantu ezifu uqola umuntu semthethweni. Kusasa uyisayoni, kusasa uyisangoma, kusasa uyinyanga, kusasa usonkontreka, kusasa uyichamu ulala nabafazi. Baba, kubafazi olala nabo. Khona ngishabanye. Engathi babevela la, ababomama abadala, abanye abasekhundleni eziserious olale nabo wena. Lale nabo wena. If it push me ukuthi ngiveze yonto ngoba nginobufakazi uqovana nabo. Unomfazi kodwa endlini ehlukumezekile umfazi wakhe kuthi uMaZulu baba. Uyabona nje bandla even uMaZulu umhlukumeze wena waze wamiscarry ingane yakhe ehlukunyezwa uwe. Kunabantu abezisontweni bethi bazosonta uyasuka wena ulale nabo beze sigodlweni bezohlola ufika ulale nabo uyabona ubahlukumezile abantu uthi uyako Cape Town kanti ubizwe intombi lapho nomfazi endlini. Mhlukumezile uma kwathi kusuka lapho walanda abanye plus nabo wafike wabahlukumeza abafazi abanye. Ulanda abantu bephila kahle emzini yakubo kanti ubalethele kuzobabukanisa la uzobahlukumeza uhlukumeza labo obalandile uhlukumeza lo mfazi okhona. Angikhulumi ke isono salengane Nkosi yami uNkulunkulu ngiyacela thela umusa ngicela benzeke ubulungiswa kulengane. Cela benzeke ubulungiswa kuma wengane. Cela benzeke ubulungiswa. Ngiyacela lapho ukhona mawengane mina umsebenzi wami ukuhlola. Mangihlola ngibona yonke into. Bona yonke into mangihlola. Ukuhlola mase ngiyalapha. So njengoba ngikhuluma ngezinto engiyihlolile ngayibona. Sengiyadeliver. Normally mangihlola umuntu ngima naye kanje, ngimtshela indaba zakhe. Hayi kanje, lo ngimtshela ngoba ungizele ngobuso. Umsebenzi wami ukuhlola. Ngithema nguhlola mfana, ngawabona amacala akho. Avuliwe avala ngongekho emthethweni. Wena mangihlola ngambona uma wengane owathola ingane elokhuzana enebala elimhlophe umhlukumeza uma wengane. Ngiyabona uyiphika ingane yakho uze uthi akwenziwa ama DNA test. Ama test aba positive wathi wayona ngiyakubona ungayondli ugcine nini kumnikeza imali uma wengane yakho. Ugcine nini noma wazi ukumthuka nje. Ufike ulale namantombazane bese uyabuza uthuka yena. Lento kade uyenza kubantu bese uthi yenziwa uma wengane yakho ugcine nini? Yona ingane uze wadliwa umuze emhlanga yakuyavakashela emhlanga. Yona ingane ke ike idlale nezinye ingane zakubo liyangane. Uma iya kudokotela uyayikhipha imali njengoba iattend udokotela. Khehlelezi unesono mfana. Nesono. Iqala lasentuzuma Khehlelezi laphela kanjani? Laphela kanjani? Angesho ukuthi ngithini? Ngithi iqala ngeke ngiphumule bungenziwanga ubulungiswa. Ingecala lasentuzuma ngoba wahlukumeza lapha. Wahlukumeza mfana lapha. Wahlukumeza. Ungisukelile. Ungisukelile. Uyakhumbula uthi uyangibopha. Uyakhumbula uthi uyangibopha. Wawuthi ungibophelana. Angithi wawungesenazo into zozisho nozogadla because ngangibeka amaqiniso. Uyakhumbula uthi uyangibopha. Wawuthi ungibophelana. Awuthi ungibophelana. Angithi uyazi ukuthi awukwazi ukuyimela into ka spiritual. Uyabaleka njoba ubalekele wathi akuyoliwa ku boxing wathi akubizwa ama sponsors azokwenzana ama sponsors. Azokwenzana ama sponsors. Ufuna ukuvuka. Ungithintile mfana wami. Unzama ke uBhaka lobu ukhuluma ngayo yimi. Angithi uthe yimi. Uthe yimi angithi. Angithi yonke social media ithi yimi olala nabafana. Futhi mawubuka mina nje. Awubuka mina nje. And mawubuzwa bekubuza abanye bethi yindaba uthi uKing Bhaka ulala nabafana uthi hayi indlela akhuluma ngayo imali.
uma ngabe ukhuluma kusho ukuthi ulana nabafana mangabe ushumayela lapha ya eZion ushumayele uzukubheka phezulu usuke wenzani la usuke ungakhulumi uzama ukuletha ukuphila kulabantu abasuke bengakuboni uyiqona mawukhuluma baba usungena umoya akukhulumi wena ukhuluma ipower engaphakathi khuluma ipower engaphakathi mangabe ukhuluma noma social media usuke wenzani uyazi ngifelani ngifela ukuthi mina ngingabaqwashisa abantu ukuze basikweme uyalifuna iqiniso ukuze basikeme afuna iqiniso abantu ngiyobaqwashisa and ngiyobafundisa and ngiyobalwela up until I die. Not now. Not now. Ngizokukhumbuza ndoda. I'm waiting. You challenged me. And I'm accepting your challenge. Ngithazikhale as long as mangilwela ubulungiswa kubantu. Kodwa ngimfuni umuntu ozoba unompempe nomuntu ozokhuza. Ngimfuni. Ngifuna mina nawe sobabili. Kube do or die. Angazi isikhathi sama sketch to a stop, to a cut, to a qhubekani cut as if kuya act angact mina. Sukela into eyinkinga ke babite nga act hlobo. Hlobo. Mafuna uactor hamba lapha kumkhokha nakuzalo. Yo actor lapha. Hamba khona. Ingakho wathi noma umuntu uyazama ukuzala ukuact babotha ngeke umbhedo le uzosilimaza ireputation yelo kuzana yelento. Yomdlalo wethu baqoshwa zama actor. Uyakhumbula uthi khona ubiyamoli yakhe wawuwe. Hey we madoda. Your challenge is accepted my brother. Your challenge is accepted. Funa ukubamba ngizohlala la. And mase ngihlalile ngengidedela. Buka ngengidedela. Ngothi mangihleli la before ngihlele la ngiyokuletha ngo right. Okobe ngathi ushawa ugesi kuyothi noma uvikile ngiyoshaya ukuthi akuphuke la noma uvikile utekenteke wena awuyona insizwa wena yona insizwa so njengamanje ngithi mina as long as ngilwela ukuthi akube nobulungiswa kubantu ngingenza noma yini for the sake of people be nabantu futhi ngicela bangi accept ukuthi isinqumo engasithatha ukubalwela ngiyobalwela noma ngayiphi indlela as long as ngilwela ukuthi ngenza ubulungiswa kubantu angidlali mina ama boxing match mina ukuthi manje sengizothi upper cut down cut vika angesizo masimba mina ngidedela right ngidedela left mase ngihlala la mase ngiyayisonta inyoni iphinde igcwale Papa yini namhlanje ke ilanga langomgqibelo ngizolwela abantu ngezinga eliphezulu nangomgqibelo zayo ngobe ngilwela abantu ngezinga eliphezulu edamini lapha likamakhala and ngiyanweba ngiyalivula isifikile excavate isifikile TLB ngiyanweba idamu lamakhanda madoda awusukane madoda indodle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama ningasho ubusika nehlobo ngiyanweba idamu ngiyazinweba izindlu ngoDisemba unyaka sewuhlukanisela khona edamini lamakhanda ka vele ngenyoni bobe sebebonile abantu ukuthi amasimba lento awusukani madoda kaze nganithanda lapho nikhona nginithanda ngoba ngiyakwazi ukumela iqiniso mina bangeke ngivele ngisuke nje bafowethu ngithi woza ndoda ngilwe nawe ngenza abantu izilima mase kuhlamba kuthiwa ama sponsor wafaka imali kuthiwa abantu abangene ngeimali engiyisho mina akho umuntu wangena ngemali yikho lonto ngelo ngemali bangathi abantu bebeyolwa mase uyakhokha wena ayikho lonto mangamele mawukuthi kungena ngemali lapho ungamane ngingenwe ehholo ngcono ngiqinyele ehholo inyoni ngingqimzele ehholo nje ngize ngibhange nodonga lehholo ngiyinyise ehholo bhange nodonga lapha ehholo ngeke nje abantu bangene ngemali ngeke futhi kuthiwe kunama sponsors azofaka imali ngoba once kwanento enjalo shuthi sekwenziwa abantu izilima kodwa mangizoqinya inyoni livalwe ihholo value do or die yonke engiyifunayo ngifuna do or die mina hayi kuthiwe boxing match
boxing match, uyabona boxing, wenzani la uppercut, uyabona knock, uyabona angisebenzi lo mphetho mina. Sezomphethe mina. Ngase ngiyabona ngibuka yinsizwa ma hostel, talking Bhaka uyakodlala boxing match. Mina kodwa ma talking Bhaka uyonquma inyoni, gcwala nakho, uyonquma inyoni. Ngenquma futhi. Ngalo langa lelo ngoyibamba ngintsonye ngithi, ngenquma futhi. Kwenquma ngalezi zami izandla ngoba ngohlala la. Vuma ke ndoda. Siyeholo abantu bangena mahala. Akekho umuntu ekuthiwa uzongena ngemali. Akekho umuntu othiwa uzofaka imali kwisponsor ngoba kwenziwe ishow. Kwenziwe ishow. Siyeholo. Ngisho ngangibizele eholo baba elisevelelem. I don't care. Ngafika kulona. Ngene. Lelo holo lelo. Nginkuzi phela mina. Nginqumele khona evelelem. Ngenhla kwaleli joint leli eduze le joint leli osulezi indlu yokuhlala unamahloni. Ushintsha ijoint owazi kahle ukuthi bengena imoya yabantu la eyahlukahlukene. Uyabona? Eyahlukahlukene eminye yaze yalimala. Uyamkhumbula umuntu owalimala kuswimming pool. Kwenzakalani ngalowo muntu loyo? Yathini investigations lapho? Kumuntu owalimala kuswimming pool. Yathini investigation lapho? Yamkhumbula? Uyasuka lapho wena usuthi nginomuzi ijoint ngangithe mina cupha okwesikhashana ubuzama ukwenza ucela umngakho uMaZulu akufake kumathenda kodwa angakufaki kulawo wawumthuka uthi angazi wenziwe ngoba uyabheda mfana wakwamuza umuntu othuka umfakhe umngakho kumele avikelwe wena ohamba umshaya all over ukuthi konke abamenze yona le konke abamenze yona. Shotwana ubufuna ukwenza wedwa lemhlabeni. Wena ufuna ukwenza wedwa nje. Bengabenza umama kumele umhlaba wonke wazi. Bengabe kwenza wena uzubaqoqa abafazi uthi napa sebangaka. Uphinde uzobenza ilima kwayibona. Ngidabukela nje labafazi bakho ubaqoqa abanye ngibahloniphayo kubona. Ngoba khona ngibahloniphayo abafazi. Hamba uqoqa nje uhamba uyaqoqa uyabutha uyafaka. Naba babona ukuthi ingane le. Naba babona ukuthi hayi ingane lesidlala wona madoda. Ingane leni ababoni yabuya lethi ingqondo baba lalela ngengeqa amakhula ngoba phela ngisazobuya you challenge me ngoba bengithi mina ngifuna ukuzwa ukuthi uthi nginyisa amadoda ngangwanyisa amadoda ukuphi wena nginyisa amadoda wathi hayi uthema uthi hayi indlela engikhuluma ngayo ingoba ayikho indoda ekhuluma kanje ngase ngiyabotha umdlalo ke ngoba wena phela uyakhumbula ukukhuluma ngendaba yozanele empokazi udlala ngoba umbone segula uyakhumbula ukhuluma kanjani uze uthi kanje uthi uNkulunkulu uthi ngibonile uthi njani ngiyakhumbula ngihlola ku TikTok nani ngizani lapha yeba la ku social media akudemonstrate ukulapha lokho kusuke sekunepower la ku social media ku demonstrate ukuthi what you are capable of lezi imfundiso engilethayo zakho ukuphila kubantu bese beyavikeleka bese bebona isidingo sokuza mina bezofuna usizo mase ngifike ngiyabasiza ngibathembisa ukubalwela nokubamela mase ngiyabamela futhi ngimela abaku low class abaku middle class abaku high class abakuma professional ahlukahlukene wena you are a rapist wena you are a rapist wena you are a rapist wena njengoba nje uphathe igama lamafutha anamandla asedamini lapho sekunelungelo lokusho noma yini ngawe you challenge me ufike athi hayi lamafutha akho ucooking oil abuya shintshe athi hayi ibaby oil angithi uyazibonga ididekile abantu ufuna ba-trust umuntu ovele asho into eqhamuka emlonyeni enganikhuluma ngani angithi uyazibona udown ugcina nini ukwenza ulive uphakathi emzini osemhlanga ake wenza ulive ndoda uphakathi emzini wakho osemhlanga angithi uthi usakhona ake wenza ulive uphakathi emzini wakho emhlanga ukuthi nje ube live uthi nakho umuzi wami emhlanga ungene lapha ya uhambe uyokhomba uzothi nansi isinema esemhlanga ake sikubone usemzini emhlanga ake wenza ulive uya kumislead abantu
sunu kanyoka.